Sesize safonela amaphoyisa. Sesize safonela amaphoyisa kwenze njani ngempela ulalela kuze eyingadini. Ha. Hayibo. Sengize ngafonela amaphoyisa uyabona ukuthi uzumeke kakhulu kanjani lana. Hayibo. Ha. Hayibo. Kwenze njani ngempela? Umhla ka-1 namhlanje katoni ubuthi ukuphi? Ugcina uphuma uthi uya toilet la ngaphandle lomgodi. Kodwa manje kade uzolala kanje likhona futhi i-toilet endlini. Yo, sengize ngafonela amaphoyisa angisanokuthi ngizothini kuwona. Ukuthi udukile, angazi lento eyenzekizwa. Yabo nje 2026 ungene kabi cha unyakeni. Ungene kakuhlungu enyakeni. U2026 man. U1 January fuze kabe manje nje kunuka amadansane kuyasetshenzwa. Hayi, buka. Kade kukhala necall lapho uyabizwa emsebenzini. Bukani nje imhlolo. Lo thisha. Umzimba ubuhlungu. Ingane zenze njani kodwa? Konje nengane. Ishu wawubheka imhlolo. Angithi wena uphuza utshwala, uphuza makunyuyi. Buka ke. Washo njalo angithi wena. Buka manje, bukani phela. Hayi.